Make siphamise izandla zethu sonke. Wabakhululekile sivala amehlo mawuthanda wavule. Senze nje imizuzu emihlanu sonke. 5 minutes in prayer non-stop. In Zulu, in Afrikaans, in English, in Hebrew, in Latin, in Ndebele, in Xhosa. Sisho sonke nje sonke sikhuleke sonke. Day number 3 conference yomthandazo. Sivule amaphimbo ethu ngabikho salayo ngabikho salayo ngabikho salayo ngabikho qala zomunye umuntu lona lo wakhuleka riman thalima khuthala bahazin thala bakoseli man thala bahazeli man thala ibaba bahanthala bakunthala bazun thala bahozeli man thala bahantani man sori man thala bakunthala bahazin sonke bafowethu sonke bodadewethu sonke madoda sonke makhosikazi sonke zalukwazi sonke makhehla sonke young people of God sonke ngaliza kwethu sonke mina na zana na ni makuta na makostala mahantari makota 4 minutes more in prayer. Sesikhona kuyo intaba yomthandazo. Sesikhona kuyo intaba yomthandazo. Ni manini na ne. Tipa kupa papa tukata kutata. Ori mazunta maketeli makustara makuntala makontala makontala basitala. Ne paku papa sonke bafowethu ungasali nawe zini mikhipha kuthabrika tumantala makantala makota zena mahantala makuta simpompothe Nkosi kusihlwa sempoze thina nengane zethu sempoze thina nempahla yethu duduma okukhulu okumangalisayo na sonke bafowethu ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini yenkosi ngasemfuleni yaseBhabhiloni sahlala khona sakhala lapho sikhumbula khona iSayoni amahabhu ethu sawaphaneka emiyezaneni siyamemeza Nkosi ebusuku noma indlela iyakhuphuka ngeke siwaphaneka amahabhu noma indlela iyehla ngeke siwaphaneka amahabhu sokudumise ekuseni sikudumise emini sikudumise kusihlwa uJehova umalusi wami bangiwesaba lutho noma ngihamba kapakapata pakuta pakapata ikapakuta pakatapata ubani ngame endaweni engcwele yilowo nenhliziyo ehlanzekileyo ongaphefumulela umphefumulo wakhe emangeni ongafuki ngenkohliso izolo zenzuku umprofeti uJoel akhuluma ngaso ezinsuku zokugcina abadala benu baphupha amaphupho yebabosha benu babona imbono rapakuphakuta entakuthakatha ripakapa thatha indawo yakho Moya Ngcwele. We avail ourselves imithi pakuta imiritikidipuka pa. Hallelujah kuwe Nkosi yomusa rapakutai cha muni handuri blakuta stekemeni heli mahasuda mahanana shana na makuta pata na
njalo njalo. Solibonga igama lakho mana mandombombombo. Majipa kuta kuta papa. Mambombota mambombota mambombota. Mambombota mambombota mambombota. Siyabonga baba. Siyabonga moya ngcwele. Siyabonga baba. Singashaya izandla sonke phezulu kwamakhanda ethu. Sishaya izandla. Siyabonga baba. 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 Oh, Shalima Haselimani. Singahlala phansi bazalwane. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Kodwa mina bendiyokumfuna uThixo, ndibike kuye, ndibike kuye indaba yami, ngoba ngiyazi ukuthi ungenza konke ngecebo ngingevinjwe. First Kings chapter 8 verse number 30. Verse number 27, 28, 29. Verse number 30. First Kings chapter 8. Amakhosi okuqala isahluko esika 80 verse lika 27, 28, 29, 30. Bless the Lord. Mawubheke umkhuleko wenceku yakho nokunxusa kwayo. Hela maye iyamashiyatha. Jehova Nkulunkulu wami, uzwe ukukhala nokukhuleka inceku yakho ekukhuleka phambi kwakho namuhla. Ukuba amehlo akho avulekele lendlu ubusuku nemini. Indawo owathi ngayo igama lami liyakuba khona lapho. Uze ulalele umkhuleko inceku yakho eyakukhuleka ibhekene nalendawo. Kulalele ukunxusa kwenceku yakho nokwabantu bakho uIsrayeli abayakukhuleka bebhekene nalendawo. Zandeya mashika liandeya basaya huyamande yabashiya hande. Ukuzwe usendaweni yakho yokuhlala ezulwini, nalapho usuzwile uthethelele. Oh my God, give some makanda. Ameni, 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 ameni ge, amen, ameni ge, ameni, ameni ge, amen, amen. Siyabulela Thixo onomsa, Nkosi yomusa, Nkosi elungileyo. Nakusihlwa Nkosi yami, uyakwazi baba ukudingwa inceku yakho wayibiza. Uyakwazi Nkosi abekukhulekela baba ukuba sifike kule ndawo makufezeke Nkosi. Uyayazi yonke imiphefumulo namhlanje Nkosi yami ihlangabeze ngezwi lakho. Usiduduze Nkosi konke esibhekene nako. Lona lo Nkosi yami nezindaba ezixoxekayo ezinazixoxeki. Kokuba zinzima nokuba nzima, siyabonga baba ukuthi namhlanje uzawuba ukukhanya kwethu ududuma okumangalisayo. Siyazithoba kuwe. Sibusise Nkosi yami lemzuzwana ngezwi lakho ngoJesu Kristu Inkosi manje naphakade. Amen. Ngiyacela ngenkulu inhlonipho sime ngezinyawo sishayele ubaba umpostoli wethu nomama umpostoli izandla ezinkulu. Sishayele ubaba wethu nomama. Thank you Lord.
Thank you siyabonga. Thank you mntwana, ngangicishela but ngicela ngasuku ngoba ngizosebenza nani, ngangicishela then nibe khona la. Ngiyabonga. Umuntu kaNkulunkulu, umuntu wasezulwini, ngiyakubulisa nomama eduze kwakho, siyabonga kakhulu ngenkululeko uma bekhona abantwana bakho nabo umndeni wabo kamama begazi, siyababingelela kakhulu bonke abasupporta utata nomama. Uma ubizo uNkulunkulu ubizo lakho solusebenza, izingane zakini zegazi ziya wayeka wonke amasonto labezisonto khona zizobheka ingane yakwabo. Cela kuniphindela izihlobo zakho zegazi futhi singezile uzothandaza nokuzokhala zishiya amasonto azo zizothi zobheka into ebeko uNkulunkulu yasekhaya. Kuyisibusiso kuba umfundisi mase imandla lakho selivuthiwe bonke abantu bakini okhazini nabo kaNkosazi wakho bonke ba drive imoto abantu abasuka kubo bazosonda la ngoba abantu bakini bakuthanda kabili bafike bathanda uJesu bese bethanda wena. Biblically omuntu ubhuti wathi xa zigazi Jesus himself xa zigazi phasi kwesiphambano bonke abantu babengekho babebalekele bethi akavukanga wesikhohlise ethi uzavuka. Kodwa lethi iBhayibheli amwathi methi uvuse ikhanda wafika ingane yakwabo uJohane wayesebemeza izwi lenkosi wathi mama ebheka indodana bheka umama kuba bonke ayebaphilisile nabafunda uqobo babeshaya izilimi bekhala bethi akavukanga. Kodwa wathi mexaza igazi bebaleke bonke oPeter behamba lele kude kodwa wathi mebheka phasi kwesiphambano wayifica ingane yakwabo. Abantu bakini bakuthanda abazalwane makwenza iskandala bayahamba abantu bakini bathi noma kunje wakithi wena. Ungabona beshayezana bethi amen baba umpostoli kwazi kwanesiphithi kwanestorm esishisa bonke bayabaleka bese kusala ingane zakini. Zithi noma kunje kodwa siyazi ukuthi wabizwa wena. Siyabonga kakhulu ke nonke bafowethu ngenkululeko leadership yalapha ekhaya eprayer center wonke ama department ngiyanibingelela nabangasonto ekhaya abasivakashele siyababingelela ngenkululeko. Baba umpostoli Nxumalo umuntu wasezulwini mfowethu ngiyajabula kakhulu theme ngene eminyango lapha eoffice ngajabula kakhulu ngimbona kade ngamgcina siyabonga kakhulu bagcotshwa abantu bakaNkulunkulu ngiyanibingelela siyabonga. Umuntu wasezulwini the media team babo pastor uDlamini from Pretoria nami ngijabule kama ngimbona indoda esikhonze kakhulu le ikuposter ngisho ungazange uyicele ivele ndikufake lapha ngawu uthola ama views wangazowabone lo wazalwa. Siyabonga kakhulu nonke bonke ndabagcotshwa nabangekho la ngaphambili omama befundisi bonke abazalwane siyabonga kakhulu. Special greetings kumuntu kaNkulunkulu ubaba uPastor Sibaro walapha eSonto wala ekhaya ubaba uXaba akuyena umxhumanisi osilethe lapha sasuka kude kakhulu lapha esikhonza khona eApostolic Faith Mission sifunda naye eBible College ngamaze ngaka eBible College sasaficana khona la sasifunda khona wangithanda kakhulu nangezikhathi zezivunguvungu zeziphepho singasekho eBible College sesiphumile sesingaphandle impilo ilingwa le ndoda yaba seduze kwethu nomndeni wayo unkosikazi wakhe nabantwana ngayo yonke indlela esisupporta. Ngiyabonga umuntu kaNkulunkulu kudala lokuthi ngiyafuna ukufika lapha ebandleni lakaSibari. Ngiyafuna ukufika lapha ngithi hayi kuyogcina kuqondana. Siyabonga kakhulu umxhumanisi ukuthi usilethe kumuntu omkhulu. Jabule kakhulu ukufika kuleli bandla mangibuka iexcellence engaka. Abefundisi abaningi abadala abadonse kanzima baze bafa bengayibonanga lento. Abaningi bashonele emahholo bashonele ematendeni. Uma ubuka befundisi kwi-age of 40 years 45 years uma beyothatha u50 yak 60 years izingelo sizobe zibonga ngoba khona ugcobo lwetende kube khona ugcobo lokukhonzela esikoleni kube khona ugcobo lasehholo bese kuba khona ugcobo lokwakhela uNkulunkulu indlu. That is too much. Ngeke uma hlama ngesiziyeke izandla zakwenza ngidose ba meni ngezandla ke siziyekeni izandla ngoba sizakwenza ngilongidonsile bazali bami ngqume nje amen ngqume nje. So siyathoza kakhulu masibona iexcellence engaka ngibuka yonke ubuhle obulapha esontweni. Siyabonga kakhulu umuntu kaNkulunkulu. Siyabonga mama angazoba ngakusho lokho sister Thobekile umuntu kaNkulunkulu. Oh mama Nkosi yami uphi umkhwenyana selibinge nomkhwenyana
abantu abakhulu esibahlonipha siyajabula kakhulu ukubabona izikhonzo eziseva emsebenzini kaNkuluNkulu. Sibonga abazali bami, ngiyadlula lokhu eniphasi njengomuntu omdala obizweni. I-age yami izinto engidlule kuzo mhlawumbe ngizoqala kanje. Ubaba uXaba ngicabanga ukuthi ukhulume kahle kakhulu nobaba umpostoli uNcanda. Kade ngikhula bengishumayela ngothando, ngishumayela ngomoya ongcwele, ngishumayela ngayo yonke into. Ngicela sibheke ngapha sonke, ngabikho ukukhuluma sibheke ngapha sonke. Ngishumayela ngayo yonke inhlobo. Kwafika isizini la uNkulunkulu engifaka ebhodweni ngaphuma kwelinye ngapungena kwelinye ibhode. Kwaze kazalwa lenkonzo yomthandazo. So njengoba ngila ngaphambili angisathandazi sengiwona. So ngizongizwa mase ngikhuluma ukuthi angikhulumi nje itiyo lomthandazo, ngiphume emabhodweni onzima yazalwa lenkonzo la kumina ngaphakathi. Mangibize emshadweni ngishumela ngomthandazo, ungibize emngcwabeni umthandazo, ungibize ku conference umthandazo, ungibize kuphi umthandazo, uye ku Facebook wami umthandazo. La ngihamba khona ngumthandazo inkonzo eyifa. So ngicela ukudlula kule statement, siyajabula nkosikazi kamfundisi ukukubona usahlele eduze kwaDada. I-COVID nezitomo zobizo abafundisi abaningi baluza amakhosikazi. Masimbone ehlele eduze kwababa akulula neze. I-ministry nobizo lukaNkulunkulu kuyasithokoza amabona umfundisi esaveza ku Facebook nakuma pic akhe ukuthi unkosikazi usekhona ngoba isitha sadwengula. Imishado eminingi kwahlaphazeka. Ngihlala ngibatshela bonke abantu emhlabeni ngithi noma thu nesitha akekho umuntu omfisela into ethu i-divorce. I-divorce usathane. Ilithatha ibandla ilihlephule, kube khona abahamba nomama umfundisi, kube khona abasala nobaba. Kube khona abathi ngamphinde nimeme ubaba ngoba wa divorce. I-stigma esibi ungcono umfazi owashona kunoqhubeka ephila. So bazalwane bami nimthanda umama umfundisi nimnakele ngayo yonke indlela, nimenze unodoli webandla ngoba uyena umuntu oyinjini. Ngale kwamama umfundisi umpostoli akalutho. Endimanje liphethe umfundisi odivorceilo lihlala lilengele weni. Lokugcwala abantu abangasenayo inhliziyo yebandla sebebheka ubaba ngoba usofu empty. So kuyisibusiso uma kumbi two i-divorce ifana necase ngoba mawuqeda mhlawumbe ayipholi futhi leyanto isifo esibi noma una 3 years noma una 4 years noma una 10 years usukuzihemela mawuthi nesowupholile leyanto awupholi. Ifana nsene nomuntu owashonelwa athi mangabe sezeke umuntu umfazi amhluphe lo wesibili ahamba ethuneni athi ngiyafisa uvuke. Divorce injalo noma ngamlando umuntu unkosikazi wesithathu uhlala ushaya uvalo lokuthi kaze uhamba nini la ukuze kujike istigma sithi inkingi wena kusile, especially uma umuntu eshade nomfundisi. Ngiyafisa ukubiza isemina yamakhosi abefundisi onke ngiwaluleke ukuthi ngcono ufele khona. Awunanembeza umhlaba ngaphandle. Lingcono ibandla mali ingangali nemali kanjena liba ngcono. Yabona ibandla mali strategy akuphinde kuhamba umkamfundisi liyaphela. Ngazi ukuthi ngiyaphike lapho ba. Sibhekeni ngapha sonke nimsupport eduze umama nife nivuka naye nezitha zikhona ezithi singamgadla kanjani ubaba uNcanda. So kuma kusakhona umama nomndeni wakhe nibasupport eduze ngayo yonke indlela. Ngicabanga lihlala zifundiswa ke la ekhaya lezo zinto amapostoli abafika la ekhaya namabishop. Umama uyena umuntu ohlala eduze komuntu kaNkuluNkulu. Amuzwe ubuhlungu ngoba ungcono umfundisi ohamba emenywa kunomfundisi ophethe ibandla. Umfundisi ohola abantu izulu yolingena kanzima. Umhola abantu izulu yolingena ngomusa. Yiko kurong ukuthi babudlamini umuntu obizwe uNkulunkulu ashone ngengozi yemoto. Umfundisi nje ohola ibandla kufanele ashone ngengozi yemoto, kufanele agule noma 4 days. Ngolokuqala usuku kumqinise ngolosibili kuthi ngolwesithathu abize bonke abazalwane bangakhathozani kwami noma sihlangane nesontweni. Bese uhlala la kusofa batshela ngiyezwa manje sengizahamba uhambo lomhambi. La ngiyakhona ayingeni inzondo yabantu kade bengazikhiphi ishumi. La ngiyakhona awangena amacala abantu engabanquma.
la ngiyakhona ngabe ngikhetha imizi ngoba abanye bengihlukumeze emandleni bese ubatshela abazalwane bami kade sisebenza ngenzeka ukuthi sihuzulanile njengomuntu kaNkuluNkulu ngicela uxolo nisale kahle ngigada umkami ngigada ingane zami noma sengike emathuneni ingane zami zingalambi nonkosikazi wami bese uyathula uthi ngelo osozana izongithatha ungafi ungathandazanga mawubiza uNkulunkulu ngoba sinenhlupho esidla ngaphakathi noma imali ingena kodwa khona inhlupho zobizwa esidla ngaphakathi kube nginamandla bengizathi the journey of those who are called is not easy siyabadabukela befundi laba abancane abaqhamuka lemva kwethu bebona okickboboza laba no 3 piece bebona amasuit nama envelope neemoto ezinamamsondo emhlanje bese beyeka imisebenzi bathi babiziwe mina ngiswela amandla okureverse akureverseki ngifisa amandla okukhumuka ngithi ngiyabonga kuba umfundisi ngicela ukoseva nje ngoba lolu hambo kungcono mawubizwe ordinary mawubizwe extraordinary kungcono makuthiwa nje umfundisi nje normal umfundisi nje hayi umfundisi yabona mawunomfihlo awasitheni izandla bazana bami sitheni izandla bazana sitheni izandla bazana ngiyamuzwa uJesu phakathi kwethu ngiyajabulisa nokufika esontweni elinokuthula kubhlungu kumene esontweni lokuhleli phansi kusofa uzwimpi abazwane bakude nomfundisi wabo sebehleli nje abamfuni wabambone me ngaphambili ukuthi abaphalaza abantu bahambohlala eminyanga kushumayela uyise makusacula abazalwane bakhona makusacula worship team bakhona makusenza welcoming bakhona makusey offering masekusuma umfundisi wabo ubabone benxapha beminyango bephisa umchamo ongekho amana babadlalingwa ukuba nomholo abantu bengasamfuna athi uyashumela phambili bakhwifa mathi baphimisela yonke into ayishoyo kanti so ngithema ngizwa kuyakabhutshwa lemabandleni amana amandla umfundisi unekomiti mhlambe lamadoda awu9 wonke amfuni thandwa indoda eyi1 akhethwa uyena owafaka ekomidini bashintsha bona labantu soyelaba isonto kuba kubhlungu kuphathwa ikomiti elingena uNkulunkulu wesiphatha amakomiti amaningi awekho right anamadoda awu9 abesifazana bekho amadoda anenhliziyo ezimbi emehleni nawe ekomitini mathiwa khushula imali yakhe yangunduzi ayikhushula imoto kababa akuthengwe phela imoto kababa vela ngunduzi kanti abesifazana bathi ubaba ayikhushula ubaba hey siningi lezi zinto ngazi zoqala lapha asingene kuyo bazana so bese kukhuluma ukuthi ngelilanga asingene kuyo bazana bami but asingene kuyona itekisi le asingene kuyo itekisi bazana bami yomthandazo inhliziyo yami ijabulile mangibona ipost impostoli Nxumalo mfowethu ithi prayer and fasting kwi-age kababa uNcanda ese-achieve into eziningi nebandla lakhe kodwa umthandazo abawukhohlwanga abefundisa abaningi banemoto ezindle banamabandla amakhulu bawuthatha umthandazo bawujijela eminyango bajijela into esikhule ngayo kubizwa ama-conference iminyaka ungakwazi uzothiwa kubizwa i-conference okuzothandaza abagcotshwa abaningi umthandazo bawuxosha futhi sithi sifike siyekise umfundisi ukuthandaza sidlule siye kumkakhe masiqeda kumkakhe sihambe siye kwiboard wonke ama departments wakhipha umthandazo ukuze kukhonzwe abantu besobhapha ibandla lijike libe yi-social gathering ungene ulimele uphuma ulimele ngisazongena kulento wrong ezwe emabandleni thiwe kune intercession thiwa kufike igroup of kunama intercessor i-wrong lento uthi ibandla khona abantu kuthiwa ama intercessor ibandla lonke mathiwa kuzo intercessor kufanele livuke lonke ekseni kuzothandazwa ngoba khona ubaba engamazi nina ungenanembeza lo baba uthi usathane ngeke ngibezwe abefunzi bethi siyamkhripa siyamseceza siyamphosa inkemba ngithi bacabanga ukuthi usathane uPopeye lo baba mengene ezofaka unyawo akadlali uthi umbhali la apostoli uXaba uthi kubhala ubhuti okuthiwa uDavide umbhalo wamahubo uthi not uDavide man uSolomon ubhala le verse lithi iBhayibheli lami wakha
indlu enkulu enhle yayisiba ne-mission house. Inkazimulo kaNkulunkulu ike mission house. Nasendlini yesonto kuthiwa kwaku-empty ebhala levesi esiyifunde la. Kuthiwa waguqa ngamadolo. Wathi wena Nkosi ophendula imithandazo kaBaba uDavide. Ngimile kule ndlu ngiyakhuleka. Ukuthi bonke abantu abayongena kule ndlu obezwa mabekhuleka. Bese ubaphendula bese ubathethelela. Waphinde wahamba futhi nikhona kodwa bafowethu. Lithi wamemeza wathi wena Nkosi ohlonipha imithandazo kaBaba uDavide. Ngimile kule ndlu uthandaza ku-empty endlini. Excuse me. Lithi wathi ngiyakhuleka ukuthi wonke umuntu ongena kule ndlu mayekhuleka omuzwa mphendule bese umthethelela. Lithi wathi amen. Lithi iBhayibheli lami ithema imindlu koqhamuka impunga nempandla zingabizwa intshumayelo zibizwa umthandazo. Lithi iBhayibheli lami wathi mayibuka wabuka insizwa nentombi thoya yaqhuma indlu yagcwala inkazimulo. Cela namhlanje sikhuluma ngomyalezo othi umthandaza ufi. Umthandaza ubuli. Umthandaza ufi. Umthandazo futhi awubuli. Noma sesangcwatshwa kodwa umthandazo uyodliwa abantu abethu. Uthi mama umpostoli uthi lo baba umebhala uthi ngicela ukuhlehla kancane sikhulume ngale ndoda othi uDavide ukuthi yenzani. Yafike yabeka imali yokwakha indlu kaJehova yayisibeka imithandazo. Yabhenkela umntanwana yamuza mase quote la uthi wena ophendula imithandazo kaBaba. Usho uDavide wathi indoda wabhenkela ingane yakhe imithandazo. Wangagcina lapho wayeseyibhenkela nemali. Uthi iBhayibheli lami wathi uDavide methi nje uyaqala uvusa ifoundation ethi wakha indlu kaJehova. Wathi uNkulunkulu ngeke uyakhe wena izandla zakho zigcwele igazi. Kade uhambulwa zonke izimpi indlu izowakhiwa indodana yakho. Lithi iBhayibheli lami wagqiba imali yathi mayivulwa indodana yafica imali yayisifica imithandazo. Usuku ubusisiwe mawunomzalo othandazayo. Hayi umzali oneemonto ezinkulu nemali eningi kodwa engathandazi. Awunikhona kodwa bazalwane bami usuke unengcebo uma uke wathola indoda ethandazayo. Noma uthole uma wakho othandaza noma engasafundanga kodwa mekwazi ukuthi baba zonke ingane ongiphezona zifihle uzigcine. Ukube nginamandla bengizothi u80% ule endlini uzalwe izalukwazi okade uhamba nazo inkonzo. Sifike sizele khona eZayoni naseWesel silale agugu athi phela ingane yami engihamba nayo. Noma siyaphela semiswe imithandazo yathandazwa. Awusanibonana esontweni. Basathi impostoli mhlambe ngenza bakhonze mangisho le statement. Ungababona bonke bezincoma lendlini sebethole imizi neemoto sebeshadile bena yonke into ube bethola amabhizinisi abantu bakho basepresent abakhonza la ekhaya. Uma bengakuhlala phansi nawe noma umavula ingqondo namhlanje bathandaza phezulu kwemithandazo owayithandaza bengekho. Mhlanibizana naye entabeni ugudla intaba indlu yesonto ingekho namabhizinisi engekho. Elakhuluma nawe athi ngikubizele ngikukhethile ngikuthumile waze wanuka umlomo andabatshenanga ukuthi uhamba indawo abangazazi. Nalomfazi eduze niyothi Nkosi yami badosa ngomsa wakho. Njengoba umpostoli Nxumalo belebengena bebaningi bashopha badumisa bekuma-department bathandaza phezu komthandazo wale ndoda. Yizo noma baningi engasathandazeki kodwa yale ndoda umthandazo e-standby. Awusanibonani bazalwane bami? Siyafika isizini ekuseni mintambama uthi uyathandaza uhambe ngo-9. Uthi uzile ubuhle uvele uhle sowukhohliwe. Uthi ushaya uhansi uphethwe ikhanda. Zifika amadimoni sifika isitha sizokushaya ikhanda bese kusukuma i-standby. Yini i-standby? Imthandazo umfundisi wakho. Imthandazo umfundisi wakho ima nawe imoto igingqika. Isukuma imthandazo ithi ngafaka kanjani uyodimisa bana khaphatha bashata. Ingakho sanibonani esontweni
simiswile mthandazo nenyimbo zale ndoda nonkosikazi abathandazana ingekho. Kekho walethwa iy'tshumayelo eziningi la, nalethwa inyembezi. Alasibambe ngezinyawo nomzuzu owodwa nomzuzu owodwa sithandaze. Mana shanana ezintando yakho Nkosi nasebusuku siyaqhubeka Nkosi ezintando sonke Inkosi sesivala ngoLwesihlanu inezinto eziningi efisa ukuzenza phakathi kwethu. Shanana sikamsile Nkosi njengamaphuphu, sikamsile Nkosi ebusuku njengamaphuphu. Sifunze Moya Ongcwele, sifunze Moya Ongcwele, sifunze Thixo, sifunze Mutima waka, siyalemuka kuwe. Nasebusuku sesehla kule ntaba sikhamisele kuwe. Holy Mahaseya, Holy Paputata. Oh, singahlala phasi bazalwane. Yona nto esizele ukuzomuzwa esiduduza, yona nto esizele ukumuzwa ekhomba indlela, yona nto esizele ukuthi avuse noselela umlotha. Kodwa ngithi ngeke utshale ukumvino yiwona wona uphenduke kanjalo wayigatshe lonakele. Sanibonani webantu bomthandazo. Asibuyeni kancane, asibuyeni la. Asitheni ukwabamba amantomo ngasivusa amakhanda sonke. Nenza ayingeke akufanele ngisho kanje. Kodwa ngicela ukusho ngoba mina ngithi I think nenza iphutha. NoNkulunkulu wakho omhlanje bizana. Nanikana igama ethu iprayer center. Wayekubeka ijoka la. Uthi kuthandaza ngisho abaseziswini. Thandaza ngisho uSunday school. Thandaza ama teenager. Thandaza akekho umuntu ofuna lale kuleli bandla ngoba isenta le. Njengoba kukhona abafundi abangane bevakashile hayi kude baze ngephutho umposto onquma lo mfo abafundisi laba isanyo ukuthi kuleya minyaka kuyofika ingceku nengcekukazi zize eJerusalem aziphethe izipoti nengubo zizozigudla eprayer center zizodla imthandazo emdala yalendlu. Johnny prayer center ne kufanele nakhe ama group afana nama home cell, nakhe ama group okuthandaza abaselindelani 1 noma abasenanda noma abaseNewlands bavuka ngo12 kuya 12:30 bethi Nkosi feza konke wakuthuma inceke yakho. Bavuka abaningi ngo3 bethi Nkosi ingafi ngoba mhla kwafa yona sofa sonke. Usukulingiwe futhi mawunomfundisi ongenabo abantu ababizelwe ukuzokuthandazela. Bengangeni lento yokuculwa nezikhundla lezigcwele emasontweni, bangangeni indawo babe yimigodo yehlala lezitulini. Izinuka imlomo. Ilaba futhi abangahlaliswa ama-ushers esontweni. Batshela kahle i-usher umuntu akadla imali yokuhlalisa hayi mntanami noma hayi bhuti noma isisi ngiyaxolisa. Bese bethi dlo. Omunye abelapha. Omunye abelapha. Bese beqalazana kwela komoya. Thina sabizwela umuntu kaNkulunkulu. Yilabo abavula amehlo mangabe kusenziwa yonke into yeprogram kunikela balethe imnikela mase kusukuma ubaba wabo labo ufuna baqale baxhume manje. Bafasa amabhawuda kamoya. Uthi umposto okuncanda mema la ngaphambi nantoni ebevimpile. Na nikhona abazali bami khona labantu bobizwa abathandazela umuntu kaNkulunkulu. Uthi
bese sukuma nantoni azayiprofetha yenzeke. Ufike phethwe hamba wheelchair asukume, ufike phethwe cancer aphiliswe, ufike ngasebenza sebenze, athi mela ngaphambili umuntu kaNkulunkulu aphethezela basho kunqoma athi Nkosi yona into esikhombise yona ebusuku le, iyona Nkosi esikhombise yona emthandazweni la. Nogcoba uphinde umgcobe, fanele kumgcoba vele umbhinqa ngoba kuhlukene ukugcotshwa nokubhinqwa. Shandanda. Angaza ngibonanga kahle. Nina bomama abadala abalapha ebandleni namadoda amadala, ngiyakhuleka ukuthi Inkosi inembulele. Ningangena ezikhundleni kodwa njalo manje ufika la nilula izandla kanje. Feza konke Nkosi wakusho. Ngeke ngikwazi ukusho le statement ngoba ngizoba ngathi ngiqhathi ibandla ukuthi abantu abadala uyashesha ukubezwa. Thina siyathemeleza ama-hours and hours simthopha. Abantu abadala bashamazwa ambala bathi wena owawukhona. Bese beqhubeka bethi thina futhi siyakwazi uhambe nathi. Njoba sesibheke 60 years lo wasithwala sisuka ka first year kuze kube namhlanje. Abantu abadala bakhuluma umlando thina safisa umlando bona banawo. Uthi wafika amaza namadlambe abanabo. Kwafika izitome neziphephele wafuna ama-trials and tribulations woma nabo. Awukube nginamandla bezomqamba igama namhlanje ngithi umahlombe abanzi. Amahlombe akhe awakhathali sebekasithwala. Kodwa ngithi ukuba bengenathi uJehova ngabe safela endleleni. Oh, kodwa ngithi umuntu omthandazo noma ungamvala ngaphi uvuka ngaphi. Umuntu ocula, umuntu odumisayo ungamnquma angabe sacula lapho umdlala abantu abamlando bedlala bashaya ama drums nama keyboard labo ungabanquma bangaphinde badlala bedumisa. Mawusesikhundleni aliphatha imali mhlawumbe uzijonte unqulwe. Ubuyele esadini. Mangathi kwekomidini noma kade wenza ini unqunwe. Umuntu omthandazo noma ngathi uyamisa. Uyomfica ekameleni. Umfice kwi open air. Mawushumayela wamithise uyanquna kodwa umuntu omthandaza kanqumeki. Noma ngakumisa kodwa ngeke bakumise endlini yakho. La usho khona kumnyama kubovu uthi bayede. Uthi ungcwele. Uthi ubani ofana nawe. Badlule ngendlela abakunqumile bethi maye usenamandla noma banganzana abantu ngeke umnqumo umuntu othanda. Umuntu othandazayo ufana nekati lasemafama. Yabona ikati lasemafama ulishaya bese uvala uthatha isaka ulivale esakeni bese ufasa ngocingo uhamba ulidijele emfuleni. Uyozwa ngo5 ekseni uzinto ehwa isicaba. Mawuthi uyavula lifa isinqa kodwa alifanga. Uvela ungazi noma uvula umnyango lo ngapha uzama ukubaleka la livele kubuke namadevalo lithi awu bewuthi uyangiqeda kodwa ngiqedwanga. Umuntu omthandazo mawumvala ngapha uvuka ngapha. Umuntu omthandazo umvala ngapha avuke ngapha. Umuntu omthandazo ufana nekade noma ungamshogwa dini ufika ande. Umuntu omthandazo ungamfuqa ehlanu ufika qhamuka amanzi kade engekho. Umuntu omthandazo ufana nsana umuntu ondumisa kafa njengesilima. Umuntu odumisayo kwandithu masidumisa kwandithu zokuphila. Masithandaza sisihle senzokufa akafe. Umuntu odumisayo nomuntu othandazayo ikhombo le. Kazwagcina nini nje? Kazwagcina nini? Kazwagcina nini ukuphuma engubeni? Imoto lezi akuzona zokuya ezitolo nasemsebenzini. Imoto zabusiswa uNkulunkulu ukuze zibe ama-office okoxoxa naye. Nina nishadile kazwagcina nini nje? Uze indodo yakho seyibuya izokubandisa. Uze umngakho ethi uyachitha yini? Kanti buncike neBhayibheli lakhe emotweni udweba ivision yomuzi wakho in prayer. Busisa umngami ngomsebenzi omuhle. Busisa umngami ngama promotion. Busisa umngami ngokuba umfazi oqotho. Busisa ingane zami ukuthi la emndenini wami kungafi noyedwa isikhathi ngakashayi. Ududule nomi abe uyabuya kumngakho uqasha amapijama usonde lithuze kwakhe apha amadoda athandazayo. Ziphi insizwe ezithandazayo?
noma so cheesebone nama-lips angathi ama-teaspoon namagwegwe kodwa kuyathandazwa. Noma ungawuklama kasi madoda sanibonani wamantombazane. And kuyingozi ukuvuma isicelo somshado nina amantombazane nomfana ongathandazi. Ngasithathela phezulu isicelo somshado somuntu ongathandazi. Kuba yonke imishado iyafikelwa isizini yokuphela kwewayini John chapter 2. So kufuneka indoda izakhupha ngamadolo ithi lokho kuhlanganiswa uJehova kungahlukaniswa umuntu. yazabusisa imizi mazithi ingane ziyongena e-sitting room zifice ubaba uguqe ngamadolo ukuthi bayede. Yazabusisa imizi ingane nonkosikazi bemizi indoda ibhonga ithi ubani njengawe. Zithi ingane angaze ngimbone ubaba mina ekhala mayinenkinga kodwa mayekhuluma noJehova wakhe. Sithi siyambheka ubaba ulula izandla kwehla inyembezi namafinyila ubuthethi kanti azazi ingane ubhizi uyazibhenkela imthanda. Kuze noma usofile sisale sibuse. Kurong ukuthi uchethe i-hour uzuzele ifoni i-online kodwa ungazi ulichethe nomoya ongcwele. Nale mize emihle nengubo ezinhle ezenza abantu bethandaze beveza amakhanda. Siyabonga baba. Ngiyalala. Lala nami wena ongalala ongazeli. Ho. Akubuka amadimoni athi kuba uyazi ukuthi khona sengiyavuka Nkosi vuke nami. Athi uyakulunguza uSathane athi kuba uyazi ukuthi kunengozi. Buzovuka umbe. Ngeke ngikwazi ukusisho statement ngoba nabaselokishini nina. Ziningi izinto ezenziwa kubantu abamnyama esingazazi. Okhokho bethu behamba izinyanga beyobulala ubuthakathi beyobulala imindeni nemindeni abadakwe bonke abafebe bonke ababuye emendweni kwakukhulunywa amazwi singakazali. AmaNdiya angathandaza ebambene ngokucicane nabelungu bangathandaza besho praise God. Umuntu omnyama likhulu usizi lwakhe. Fana mongena enkonzweni ube serious yokuyingozi ukungena enkonzweni uhlale nomuntu othanda ukukhuluma kukhonzwa. Excuse me. Usukulingiwe mawuhlala duze komuntu oqhubuluza inkonzo iphezulu. Kanti ngalo suku usuku lwakho lokuzobhabhadisa uhlale eduze komuntu oronke. Angazo misihluku le. Kanye nje ngenyanga ke uvuse zonke ingane zakhe emankameleni zozela ngakhona e-sitting room. Hayi njalo uhlukumeza ingane ezilele uthi bantaba make nizeni la nonke nje ziqhuphazela zinjalo uthi ake simbongeni asimcwabanga la ekhaya nasesikoni nasifeyilanga bese uzitshela uthi akuwona amandla ambantaba mesinoma wena khona esamukela ilanga libalele seza kuyena ngathi siyadlala kanti soqala ikusasa elihle saphuma kwisibongo sokhondolo sangena esibongweni saka Christ. Isibongo esingena amabhadi, isibongo esingena siqala, isibongo esinesibusiso. Basubathola abantu bami la ekhaya sikhuza uNkulunkulu ophulayo. Abantu bami la ekhaya sikhuza uNkulunkulu wenza izinto zenzeke. Abantu bomthandazo. Wambekela imthandazo wayesembekela nemali. Thandaza phezu kwemthandazo yathandazwa. Sengizovala umthandazi ifa lethu ngingabona mina amadoda mntakaxaba athandazayo omunye ubhuti othiwa uJoshua wathelwa nezitha zakhe lithi wamemeza wamemeza kwaba kanti wathi wena langa yima ithi iBhayibheli lami izikhathi nemzuzu zasekelwa uJehova emaphakadeni kodwa mhla mamthubekile elibuka ilanga lo baba wathi yima ngize ngiqede ngezitha zami lama stand still hlonipha umuntu othandazayo. Mina ngingabona umuntu ubhuti owayezila ukudla o40 days ehlala entabeni uMoses
lithi behambe ehlane wathi belunywa inyoka wathi uNkulunkulu enza inyoka yethusi oyoyibuka elunyiwe uyosinda, oyoyibuka elunyiwe unjani bazalwane bami uyosinda. Kodwa asizothi uMoses webhizi ebuka le nyoka ngoba wegcwele umthandazo, wayegibela phezulu kwaShaka, egibela phezulu kwenkanyamba engenandaba ngoba ngeke imlume umuntu othandaza. Asizothiwa yena wayeloku ebuka inyoka naye elunyiwe, azange alunywe uMoses ngoba wegcwele umthandazo. Mangakhuluma ngoMoses ngasemnyango, uMoses futhi azange angcwatshwe abantu. uMoses waqinywa uNkulunkulu wambulala, behleli bobabili. uNkulunkulu wathatha ipiki wahamba, waletha inhlabathi, uNkulunkulu wamboza, babulala nabazi bagqibana bebobabili. Umuntu wekhulumela abangani kwakuNkulunkulu, owayeshumayela kwakuNkulunkulu, owayebeka itshe rest in peace kwakuNkulunkulu. Ngoba uMoses kwenzeka nje kwafika ukufa kaningi, kwamfica egcwele umthandazo wangafa. Wanezingozi uMoses enezimpi eziningi wangafa, zithi zomhlasela kanti ugcwele umthandazo. Khona umuntu ubhuti lithi iBhayibheli lami waphuma eyotheza, lithi walunywa inyoka. Mabethi bayibuka le nyoka le, uhlobo lwenyoka ongasindi mawulunywe inyoka. Uthi umpostoli uPaul wayidonsa le nyoka wafika wayithinthela emlilweni, kanti khona izazi nengcwedi ezazi uhlobo lwenyoka olumlumile zamemeza kanje zathi wena usinde emkhunjini wangafa, bakushaya bekushiya bethi ufile wangafa. So lunywe le nyoka wena manje na bambalela ama-hour bethi uyafa. Lithi iBhayibheli leso sandla alunywe kuso isona sandla esenze izimangaliso. Inyoka yaluma umuntu ongayena wakaPholosi, kodwa yaluma umuntu othi mebhala athi akusaphili mina sokuphila uKristu. Inyoka yaluma umuntu othi mekhuluma ngeBhayibheli lami ethi angisayi kumshumayela omunye ngoshumayela uJesu kuphela. uPaul mebhala uthi okokuqala kudlulile bheka sokuvela ukusha. Inyoka yathi mabebala ama-hour bembuka bethi uyafa, bethi uyafa, bethi uyafa, bethi uyafa, kanti inyoka iluma umuntu one-DNA yaKristu ongafi. Nkosi yami ngizothini konje manje nami ukube ngikule kulokhuzela. Khona indoda engangafunda incwadi zayo okuthiwa ubaba uNicholas Bhengu, okuthiwa wahamba emaXhoseni le eyoshumayela ivangeli. Lithi uma kukhulunywa ngayo kuthiwa wehamba namantombazane eteam yakhe beyokwenza imvuselelo, behamba ngemoto yaphelelwa upetrol. Uma kufundwe encwadini zakhe kuthiwa watshelwa yizwi wathiwa jikela ngale uthatha isigubhu empty bese uvula uziphu usichamela isigubhu lesi. Lithi wathi meqeda usichamela isigubhu wathiwa khothizwe elithi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Wathatha isigubhu wavula la kufaka khona upetrol, watshekisa wathi waqeda wavala wathi meshaya ukhiye la ngakhuphuka phinde ushaya kwathiwa ushaya ukhiye uzawuthola upetrol ovele ezulwini. Wawushaya lakhuphuka uluthi likhushulwa uNkulunkulu mawumkholwa, uNkulunkulu mawumethemba, uNkulunkulu mawumnika i-challenge wenza ngisho into ebulula kodwa mawumkholwa. Angasamkholwa usuku noma ukudla kungekho uthi kusidinisa isitha semali ngendlela abantu bami. Enye indoda yase-Apostolic Federation othi ubaba uRichards Hlobo senkosi Ngidi yahamba yoshumayela le enquthu la kushumayela khona umama mfisa kuphi madlala. Kuthiwa izomisa imvuselo for 3 weeks, i-attendance yangavuma kwaphela mpu 2 weeks. Kuthiwa ubaba uNgidi wamemeza wabiza i-worship team yakhe wathi bantu bami ngiyakuthandaza manje kufe umuntu odumile le ndaweni, bese sihambani somlanda simbeke la etendeni. Ngifuna ukugcwalisa le tende lithi mpu. Kwavele kwashona ubaba odumile owusomatekisi, waqonda khona ubaba uHlobo senkosi wathi ningakamuse emangcwabeni mphampeni nimqede nimcheck ukuthi ufe ngempela yini na abantu bokholwa. Waphantshwa walandwa amanesi amphampa, umpostoli wamncanda amphampa, kwathiwa ufile wathi akambozwe, wafika wajijela phezulu kwetende la epulpit. Yabaleka i-worship team yathi nangu baba ezasiqhatha nabantu sibulawe. Yaqonda khona into kaSihlobo senkosi Richard Ngidi. Yathi wena Nkosi wathi ngukufa nokuvuka okholwa yiwe noma efiyophila. Wathi ngiyaligcwalisa lide kwagcwala abantu bezombukela, kuvulwe izikeli zetende. Wathi vuka mufi, wathula umuntu vuka mufi.
wathula umuntu wathi egameni likaJesu ngithi vuka. Yavuka indoda yagijima itende lokwabaleka abantu ebusuku itende laligcwele kuthe empuku. uNkulunkulu ezenza izimangaliso namhlanje usezenza uma abantu bamkholwa yena yedwa bamethemba. Noma engasasikhululanga kodwa kuyokwazeka. Yes, kusho abantu bomthandaza bakangena emlilweni kodwa baconfessa ukholo. Bathi thina noma ungasasikhululanga kodwa ke kuyokwazeka ukuthi asikhotha amanga. Wabasokuqala, wabasokwesibili, wabasokwesithathu, wabasokwesine, wabasokwesihlanu, wabasokwesikhombisa. Kuthiwa masuvutha kwathiwa wozani ke kuthiwa babajijela obafakile. Washo statement wathi ngathi sifaka abantu abathathu kodwa ngibona indodana yesine. Umuntu omthandazo noma ungamfaka emlilweni akashi. Kunaloko kosha abantu ababafakayo. Sivaleni bantu aba. Daniel umuntu nje ongazange akhothame esithandweni somlilo uyothathwa phose emphandini wengonyama. Thank you my sons. Ngadlala ngendlela enithanda ngabantu abami. Thank you. Ngadlala nonke sithandazeni. Lithi iBhayibheli lami kwathathwa ingonyama zalanjiswa. Kuthiwa wamenezela umthetho wabhala wathi ongakhothamanga kulesi sithixo uyothathwa phose emphandini wengonyama. Lithi iBhayibheli lami indoda ethandazayo yavele yatshekisa amehlo abhekisa eJerusalem. Kanti khona impimpi ezimbukayo uDaniel. Kuthiwa wathandaza ekseni, angazi wethini ekseni kodwa ngathi wethi nje ekseni lalela ilanga esilibonayo kuba ukho wena Nkosi ngaba selibona. Kuthiwa wathandaza emini, angazi wethini emini kodwa ngathi wayememeza ethi wena ngumondlo wentandana nabafelokazi. Kuthiwa wathandaza ebusuku, angazi ukuthi wethandaza ethini ebusuku kodwa ngazi ukuthi nje wethi nje wena Nkosi ukhipha ilanga kwabalungile abangalunganga. Kuthiwa wathi amen kanti bampopola bambuka umpostoli uXaba. Kuthiwa bampimpa kwiNkosi uDarius. Kuthiwa wathi ke ngokomthetho wamaMede namaPheresiya akathatha phose emphandini wengonyama. Kuthiwa bamqiqe nguDaniel. Kuthiwa bamthatha bamjijele engonyameni ezilanjisiwe. Kuthiwa wathi mengena phakathi engonyameni izigcwele zonke zilambile. Kungena umuntu obethandaza ekseni. Kungena umuntu obethandaza emini. Kungena umuntu obethandaza ebusuku. Ngazi isho ukuthini lelo kodwa ngithi wethi nje uNkulunkulu uBaba. uNkulunkulu uNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Kuthiwa wathi melele khona mntakadlamini. Zathi ngona masake sabadla abanye kodwa sididwa yilo muntu onokumthandazo. Kuthiwa zathi ziyayivula imlomo yangavuleka. Lithi iBhayibheli asithandazeni mntana lithi iBhayibheli lami zathi mazisuka ekseni kuntwelo kusa. Waqhamuka iNkosi uDarius iqonde phakathi emphandini wengonyama. Yafike yamemeza Daniel umuntu kaNkulunkulu. Ngakuba uNkulunkulu akade umthandaza ekseni nasemini ntambama ukusinisile emphandini wengonyama. Kuthiwa wabhonge phakathi wathi mana njalo Nkosi uDarius. Inkosi ngithema ngena emphandini wengonyama yathumela isandla sayo. Yavala imlomo yengonyama wamemeza lo baba wathi Daniel ngabe usekho wathi mana njalo Nkosi. Inkosi ithuma isandla sayo yavala imlomo yengonyama. Engimniyeke uDaniel ngoba ngimazi wathi angimemeze namhlanje. Yonke imlomo yengonyama ebizadla abantu bala ekhaya siyayivala namhlanje. Ngibona uNkulunkulu kaMpostoli uNcanda evala yonke imlomo yengonyama. Awusanibonani khona kade bezangena engonyameni ngoNovember ivaliwe ngegama lika Jesu. Khona bokunqunywe kuthiwa ngeke bangene ku2026 sobe sikhona. 2027 sobe sikhona. 2028 yobukhona. 2030 yobukhona. Abantu bomthandazo basa ngedate enqunweni yamameza namhlanje ngithi long live sesehla kule ntaba yomthandazo wonke amangcwaba ade bekengane prayer and fasting kuyakudluka.
ngeke sife sivula sithandaza. Kodwa ngimemeza ibandla lomusa leli, ibandla lesibusiso leli, ibandla lomdumiso leli, ibandla lomthandazo leli, nabantu abahlukile. Selaba shatala bahasa, elaba kushatala bahoseli bahase. Obantabam, yabo le excellence enibona endlini nezinto baba uncanda eselizi expensile is just a test, a manner. Akukona okwashiwo inkosi lokho inkosi yanizwisa nje. Make namuva kanje kuyoba ama-office lawa, kunezindlu kusamele zakhiwe. Hayi kusazashintsha ngabe uprayer center kuphela kube international. Nengane zala ekhaya azindize zosebenza kude. Inkosi ayizithathe yoziphosa phesheya kuyovulwa enye i-prayer center nikhona nibase asiphelele lindelani. Mukhulu umsebenzi ezintabeni owanibiza singekho. Unamandla okwenza konke, unamandla okuniphakamisa. Wonke umuntu okhonza la ekhaya akavula amehlo. The vision is big, the vision is big, the vision is broad, the vision is broad. Wonke get ready my prayer center, get ready bandla lomthandazo, bandla lethu. Yokwazeka likhona ibandla elidumisa ngomoya, elithandaza ngomoya. Oh hey aha, asimeni ngesinyawo sonke, asimeni ngesinyawo sonke. Oh
Cela bonke abazali bala ekhaya abadala nje. Ogogo nomkhulu nomama nobaba nosisi labahlamba no40. Cela thina sonke ke siphume nje ezitulweni basala abana abazalwane. Sigijime nje lonke isonto leli in prayer sonke. Thina sibadala sehle senyuka. Yena ama-ushers asigadele izikhwama na yonke into ngendlela yala ekhaya. Thina sonke sibadala amadoda siphume nje ezitulweni. We continue in prayer. Thank you, Lord. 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 Thank you, Lord Jesus. Continue posture with the worship song. Satumisa bese siyakhuleka sonke. Satumisa bese siyakhuleka Jesus. Thank you, Jesus.
silule izandla zethu sonke. Sokwenza imizuzu emihlanu sonke. In Xhosa, in Ndebele, in Zulu, in Afrikaans, in Latin, in Hebrew, in any language that you can flow with. Thina sonke sethe senyuka lapha engibabalile sethe senyuka yonke indlu yesonto. Nasema parking nihambe nothandaza khona abantu abadala. Thina sonke silule izandla zethu mazikhathala uzehlise. Moya ongcwele. Nkosi yami. So kwenza imizuzu emihlanu sonke in prayer non-stop. Take yourself to another level. Ungazibamba ukhuphuke. Moya ongcwele. Singakhuleka sonke Baba. Munini munana. Mungungungu manginga ngongo. Mambom bom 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 bom. Mambom bom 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 bom. Kanjalo nje ungazibambi nawe kanjalo nje. Akusizenza sesehla kule ntaba inkosi isithandile. Inkosi isibizile, inkosi isithumile. Inkosi isiphathise umyalezo omkhulu. Hambani abantu besibuna ingami indawo. Ligakakakakaka. Lichichichichichacha. Lima poko potoko paku papa. Istikitimikintamakutao. Song number 4, last 3 minutes. Go deeper in prayer. Uxolo bazalwane, uxolo. Cela silale sonke bazalwane. Angazi lo sikwenzelana kodwa khona iphimbo la umpostoli uNcanda, mama umpostoli uNcanda. Angazi mhlambe nina nizo understand izonitshela inkosi. Khona iphimbo elilisho la phakathi endlebeni yami phakathi kumoya liyehla. Lithi nje wonke umuntu oloyindlini. Ake siguqe ngamadolo. Ukuthi senzani namangazi. Kodwa sonke
Oh Nkosi yami, bonke abantu ababizwa ngegama lami uma behla bezithoba bekhala, ngiyakwehla mina Jehova ngiphile isizwe labo. Angazi senzani, kuthiwa sigugeni ngamadola, angazi senzani. Hey, hey, hayi, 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 hayi. Ungazibambi nawe. 1 minute more, 1 minute more, 1 minute more in prayer. Holy body, holy body, holy Baba, holy Kuda, holy Kuda. Singaphakaman sonke, singaphakaman sonke. Oh God Almighty, Holy Maya. Holy Mama, make sishaye izandla, sishayele umoya engcwele sonke phezulu kwamakhanda. Vula iphimbo lakho, umshayele izandla. Awapala kletos, awapala kletos.
Our advocate, our advocate. Umujesu ekhuphuka wathi akasishiyi sodwa. Wathi ngimshiya nomduduzi. Baba Apostle Ncanda, angazi lamazwi ayakubani. Ithi nje inkosi angikwadlulisa ngazi ukuthi ayakubani. Kodwa wena baba noma ingane zakho zonke ungazazi ngamagama kodwa kumoya uzazi zonke. Le into engizoyisho manje ngiyithunywa inkosi. Wena baba uzazi ukuthi usho ukuthini. Khona iphimbo elisho la kumina. Lithi nje batshele ukuthi angibakhohliwe. NginguJehova uNkulunkulu wabo. Sho njalo mfowethu, sho njalo mfowethu, sho njalo mama, sho njalo mfowethu. Kuthiwa ngimemezela amazwi angazi ukuthi ayakubani. Batshele angibakhohliwe. NginguJehova uNkulunkulu wabo. Ngazi phakathi kwethu ubani lo ucabanga ukuthi inkosi imlahlile. Ngazi ubani lo give up ayo la endlini. Sibonga uNkulunkulu kaBaba olalele ukuthi kwenziwe lo mthandazo we prayer and fasting. Baba umpostoli nomama nebandla lakho. Cela ngihlise nqala mantabami. Noma ningakhipha imillion noma ningaluza mhlawumbe maniluze imillion ngale nkonzo noma niluze u10,000 noma u30,000. Kodwa baba uxaba ithi inkosi angibatshela amazwi baba noma kuthiwa niluza imali eningi engakanani. Sibonga ukuthi nimlalele uNkulunkulu. Mina umuntu wakamoya. Lwesithathu, lwesine, lwesihlanu. Ukube siyakwazi ukusho okune kuyobadida amakhanda mase kuxoxa inkulu into eyenziwe uNkulunkulu lomthandazo. Yakusaba lokhu kusho. Angiyena umuntu oprofethayo mina. Kodwa sithe masikhuleka baba. Ngibone engathi kunomlilo. Masiqhubeka sikhuleka olokusha uvutha. Engathi kubaleka inyoka enkulu enamakhanda amaningi. Masithandaza nomlilo uyayishisa iyamuva ngejubani yasha iyahamba. Angazi yini lo mthandazo obuzwenza. Sehluliwe isitha. Kunqotshiwe. Nantone ebibophile kwathi angimemeze zonke iziprofeti ezaprofetwa kulendlu uzofezeka. Zonke iziprofeto ezaprofetwa kulendlu umkhathi ubhodlokile. Lindelana ama result nonke. Ayasusa kwela komoya nizawubona ngamehlo. Abantu abathandaza mabavune. Abantu abathandazayo akabakhalisa abantu engenayo isolution. Cela sikwenze nalokho. Wonke umuntu ola endlini noma imalini esepokethini lakho sebefikile njalo emva kwezwi lenkosi Thanksgiving offering noma inkonzo ikhuphuka uyagxuma uzonikela. Cela sonke size nomnikelo wethu sonke. Inkosi sibusise sonke samuve endaweni zethu.
thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena o thina imihla size sonke